Bekezela intuthwane yathutha yabekezela intuthwane hayi ngathwele yabuya isithwele hayi ngathwele yabuya isithwele yathutha yabekezela intuthwane isike yathutha yabekezela intuthwane nansi isithuthi ibekezela intuthwane hayi ngathwele yona yabuya isithwele hayi ngathwele yabuya isithwele hayi ngathwele yabuya isithwele nje yeah Shanga la uthi ngehlisa izintombela ngilive na awusase live wena kodwa nje phela ungangicelela ukamana ngiphakele nami sengiyafana njalo awubuke sengidesha ngiphuza lokhu njani yini lento okay ngizomtshela ngiphuza ishop angiphe necoke indoda ukuze ngiphuze neshop yenu ngomika umthetho wami ngifuna into engingayiphuza yebo sanibona kids what you guys akuzodlela la kodwa kungcono wejeep Oya wanangwa kidogo ni pesa mozeyo ashakuthi kunja kidogo aniongeze mikono wajeep hello mpethi ngizodlela la because ngisafuna ukuba live. Sanibonani guys, hope you guys are well, hope you guys are good. This is the one and only Sigorigorian shit, man. You know the vibes. Can we all double tap the screen? Work it. Hey, what you? Oh. Times 2, guys. Let's go. Donuts and caps. Donuts and caps. Someone people to Sunday and shit, man. Guys, anginaguess ugesa awukho. So ngihlele emontweni, please bear with me. Hayi singisi. Shaya kezwe. Please bear with me. Bear nje with me. Bear with me nje. Bear nje with me. Awusuka. Ngiyasixexebura. Manzini bot. Sawubona ketanga ngoma semahenyeni. Sawubona mampele. Hope you are very well. Let me follow you back. Why did I not follow you? Okay, sawukho nakwaB. Bengithi lana nakwaB wemzala konakene. Awukho. Sikhanyisa amakhandlela nje usibone. Awuphele. Hawu subuyile. Hayi subuyile wemzala. Wala kahlala kwasi. Can I have 10 roses guys? Ngicela nje ngipha le gift yama rose awu10 nje. Oyedwa ozongipha le gift yama rose awu10. Ngirishe nje speed ku new year. Please. Please. Can I have 10 roses? 10 roses kids, 10 roses. Ningithi nje gadla ngo new year. Awuwaphusha nje abe u10. Abe u10 nje bapemu. Hayi ngathwele wabuye sethwele hayi ngathwele wabuye sethwele yathutha yahlengezela intuthwane bafethu amarosa u10 phela bangani bami nendlela engome ngayo sengizoze ngiphuza amadesha abantu ke manje 10 roses guys. Okay, we failed to reach the targets, guys. We did not reach the targets. Haki happy. Haki happy kalona, haki happy. Haganama. Ay, yang sitha ke lokho. Ushani westombi. Ushani no. Right, God, I'm very much okay. I'm okay.
How are you? Let's tap the screen, Jabafet. Tap on the screen, tap the screen, tap the screen. Nothing major. Tap on. Yabo. Tap on. Yathi uthi ayahlana kezele ndothwana. Hayi ngathwele. Yabuya isithwele. Aningisendele heart me, please. Thank you so much, Sneh. Nkosi yami. Uyangondla bakithi uyangondla. Kwalilizelo manje ekhaya. Uqina. Tap the screen, kids. Ngathi ngizohlala endlini ke ngoba manje ngathi ugesi usubuyile. Bengile emontweni ngoba ugesi ubengekho. Ugesi ngathi ubuyile manje. Ihlala ama-chips necoke noma ngishiyela. Phela ama-chips nekhokho kukamabongo nokamu. Akaze ngithele ngisho ukuthi uyangenzela ukamu. Hey mzala, ukamu usumtshelile? Oh, ngiyafa indlala. Angibazi bhuti bahlala nobhuti omdala emanzini mfowethu. Angazi kabe yami nikhuluma ngani lapha? Nikhuluma ngani babhemi lapha? Hawu ngahlele yabuya isithwele. Hayi ngathwele yabuya isithwele. Yathutha anezele ndothwana. Thank you so much, Zungu Nations. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you guys a lot. Please share the live to all the snipers of the Zungu Nation. Ngiyabonga guys ngenonke nje. Wena ubuvele ngingakwazi ukuthi uyaphila. Yeah, yathutha yabuya isithwele. Hello. Yeah, sawubona. Uyaphila sibona kuhle. Aphila mntakwethu kushaya. Siyaphila sengithi ak-invite phela nami uSikTok lokho ethi ak-invite abantu angazi why ngik-invite. Kanti awudlala ama-game lapho? Angidlali game mina. Awanothi adlala kanjani. Usukuthi invite abantu ngoba nizodlala igame. Sekuwabantu abadlala igame. Hayi cha uyangisukela mina ngidlala game. Wena uyihlalele nje ulinda unyuye. Ni-right mama unjani wena? Ngilinde nje Yaphila ngilinde unyuye Manje liphi ngidlalele. ibhodlela soliphuza namhlanje? Ibhodlela liphi? Awe mali. Awuchangeke Kodwa awungeke asikuvakasheli wena uyabheda unabhodlela. mina ngizoyilalela qha into engizoyenza. Uyazi ukuthi liphi ibhodlela engilishoyo mina? Iliphi? Elimnyama. Elibhala ukuthi Coca-Cola. Mali ikho ke la. Alikho kune juice. Angeke yekela ngeke ngamani uye kuphela. Ebhale Amani uye kuphela noma athi ungathi ibhalweni amani uye kuphela ngeke. Awu. Coca-Cola ngiyiphuza mangiphethe isisi kuphela. We awuzazi ezimnandi mntanami uyadlala awuzazi ezimnandi. Uhlala Phuza mangiphethe isisi kuphela. uhlala phi? Ngisenando. Oh kanti lapha eThekwini. West. We usibambe West. usibambe inkunzi. Ubani manje lo okhanda igame la? Uwe. Iphi? Sengimanga ethi ngibani lo okhanda igame la? Mntakwethu. Nese bakithi. Akazi amagame mina. We. Ngibonga. Isiphuzo nginaso. Ufuna drink Coca-Cola. Ayithanda iCoca-Cola. Ngilambile ngiyafa indlala .
Bafethu akekho ofuna ukungigana ngibe nomakoti. Ngeke lokhu ngiqhaphaza ingane zasekhaya kanje. Lokhu zingenza umnomzana. Usimele umthole phela. Kodwa phela mase kufika isikhathi uzomthola. Ngiyadlala ngisa-right. No, angiqhubeke-ke mina mama ngidlala nama-games lawa. Ngibuye kuwe. Hayi awadlale. Alright mama, siyabonga. Alright, sure. Okay. So. Wena, ulibone ngani? Ngiyabonga mntakwethu, thank you so much. Buyele endlini ungazunethe. Lick. Bro, Sit. why you on the dark? I'm in the car. I'm the car, alright, bro. Where are you from? South Africa. South Africa. Yeah. That's good, bro. You look very handsome, yo. I will. You are handsome. Yeah? I said, Usufuna uhle izinqa. Ho, kuyagula lokhu. Kufuna ungincamisa izinqa phela manje. Ngiyakubonani? Ho. Jwayela kabi. Wajwayela bekuyeka. Ubhonya mina. Emhlolo yami. Hawu. Thuli nje kuhlelile ngezinqe zami kuhlelile. Ngeke mfana wami, ushaye phansi. Ufuna nje ngetsitsi lami. Hawu. Ufuna nje ukunginemba. Hello. You good? All right, let's go. Asithepha screen wengane zakwethu, asithepha screen. Hey bro, where's my damn phone, bro? Awami buye wayithatha ifoni lami. Angisayiboni phela endlini. Hawu, awushaya ebhuthini. Thana bayifonela ikho ebhuthini. Ngidla guys, one of my favorite meals, ispinashi nophuthu. Times 2 guys, donuts and caps. Let's go. Donuts and caps bafethu. Donuts and caps. Ngithi ukuthi uyamama bakithi. Mama watshala. Sidla imfino man. Wazifunga inenyama, indlela emnandi ngayo. Oh, it's ready. Une bonus mission ezayo ezobe times 2 guys. Let's tap on the screen nje sonke. Tap nje screen akukuningi, tap nje screen. Utap nje screen yaza konakela. One rose. Danko Sne, danko. Unothemba sozayo ke madoda. Azame nje uthi uvuke ngamandla. Asithebeni sifaka ama-rose, sifaka ama-donuts, asambeni. Danko Sne, let's go. Let's go kids, donuts. Nama-rose, nama-donuts, nama-rose. Lethani. Times 2. Hayi ngathwele. Yabuyisa ithwele intuthwane, hayi ngathwele. Donuts and caps and nakho konke okukhulu. Fakani, konakele manje. Umshayeni.
Elizabeth. Khona la ka tip top. Nami ngimthole khona la ka tip top. Aqalela izulu awumosha nje unyuye. Kodwa ngogogo Elizabeth. Bakhale ngokuthi usufaka ibhonethi eqhawe. Hey ngiyayititinya-ke ngutshele wemzala. Hey ngiyabangikhona. Thank you magic. Kodwa mfowethu kuyaphileka. Mm. Lo muntu ucishe afane nesomezi. Usubanile intombazana. Hatuta yaqana kazela intuthwane. Let's go Snizzy. Let's go Snizzy. Khathi lishone ilanga lana eKapa siyafa ukushisa. Hey umuntu. Lana liyayidliva wendoda sikwazi ukunyuyeza manje. Mm. Mhm. Let's go, let's go, let's go. Sabonga guys, sabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu madoda. Sifuna nomunye futhi. Hawu! Umthobisi usaphila emhlabeni. Yebi baba. Usaphila umthobisi. Uzuvumbuka. Razo khamba kahle. Yalunga bhuti kunjani? Hayi umhlaba mncane ngabe usuzwile inkabe yami. Inizo ne Sithi ukubamba kancane lapha. quiet game noma game nje. Asipush. I-quiet game. Hayi ungamute nje inkabe yami ngoba ngisuke ngixoxela nabami nami la. Nazo. Usambeni umthobisi enangicula naye kumawundlu. Cha, khona umthobisi wala ekhaya. Umthobisi wala ekhaya. 10-3 guys, donuts, caps and money guys, let's go. Asepen the screen kakhulu bafethu, asepen the screen kakhulu. Angimazi ukuthi uvumbuka phi. Samazi inhlobo. Kodwa ngihlekisela. Now times 3. Kazi uphuma phi? Umthobisi uphuma phi? Ukuthi ubani waxoxa umthobisi angazi. Namenzani umthobisi? Asithepeni screen nje kakhulu bafethu nama ama-streaks lapha nibona maningi kanjani. Awu-6 sonke. Hawu! Na over a month ngingakwazi inkabi yami. Uzakhala uthula athi wangilahla umthobisi. Ngisele ngedwa ngithi mina bamba. Bamba ishisa zinjalo yokwenza njani. Uyozabuya. 3 roses guys can wonke umuntu angisele nje rose 1 sorry she speed. Ngiyacela bafethu ama-rose nje awu-3. Ama-rose awu-3 nje sorry she targets bafethu. Wonke umuntu afake 1. 2 more.
Guys, 2 more roses. Come on, 2 more roses. These are Zangzi kids, here's one. Hayi bafethu ngifuna ngidliwe mina namhlanje. Awuda phela sikwazi ukudliwa. Ukona ilunda la endlini. Ngeke ngiyabheja. Wazi udliwa khona ilunda la endlini. Bambili khona lakho lexe. Hawu. Abalibambili khona labo ngutshele. Abalibambili khona labo liyaxeka ngempela. Bafethu ngiyacela i-target si-reach because hey so phupha induku i-target masingayi-reach. Makushifuna nje ama-rose awu-3 cela nje usiphe lakhe elilodwa ulifake nawe uphose esivivaneni ukuze sizokwazi uku-unlock uspeed. Bambe nje ikhona lakho ngoba liyaxeka. Nami ngizobambe elami nomunye abambe elakhe. Hawu emva kwalapha akekho ozosithinta. Asithepeni sonke nje, asithepeni. Okay, kodwa okhanyanga zathi awukho. Awukhona. Yo, nabo ke bezama ukusniper kids. Watch out, nabo befaka iglove. So watch out. They trying to snipe. Watch out bafethu. Sibambe nje ibhola lokuvika bafethu. Sibambe ibhola lokuvika. Bamba ikhona lakho liyaxeka, ungavumi. Nabo befaka iglove, ungavumi. Ungavumi. Asambeni ungavumi basnipe, ungavumi basnipe. Thank you so much, Mampangazit. Yo! Basnipile bafethu. Weshaka, awunginiki ngani game? Yini lento yenzayo? Oborisi match nje. Asidlali ngani? Ishaye network kapyam. Awunamanga. Ngeke show network 5 minutes. Awudlali ulinda ukusniper ngo1 second. Awuyabona. Utho shaye network serious. Awu kahle ndoda asidlale hayi lento yenzayo. Thank you so much Zama. Ngaphinda usniper kodwa asidlale ematchini. Hayi manje ushane yabona manje usephumile. Inetwork kapyam. Suka. Ayikho lento ekhulunywa uShaka. Hawu. Abantu abadlali imatch iyabhora ithule. Bazosniper ekugcineni. Asephana screen ke bafethu sanibabonile ukuthi badlala kanjani angithi. Donuts, caps and money guns times 2. Times 2. Thobisi goloza nakho sixhashazo la endlini. Nakho sixhashazo. Yabo isithwele. Asephana screen sonke nje bafethu azama ukutap screen sonke nje. Sitap screen yabona sibambe enzima. Sibambe enzima niyabona konakela. Cela ama rose awu4 nje bafethu wonke umuntu angiphi rose ngiyacela.
Wonke nje umuntu angisendele irose eyodwa. Wonke umuntu angisendele nje irose eyodwa madoda. Thank you so much. Shota 2. Only 2 roses ashota. Shota only 2 roses bafethu. Ungipha nje 1 rose. Ungipha nje 1 rose. Ungipha nje irose lakhe lilodwa. Asifake nema rose bafethu. Asifake nema rose kids. Asibambisane. Bambi khona la khona lixeka. Bambi khona nalixeka. Angesokole ngamaroza amabili bafethu. So shawa phela masinganawo speed. Hawu niyangidayisa kodwa kids. Hawu ngeke. Hawu irose nje. Hayi. What it wear? Awuthembeka. Lama rose bengwafuna ku speed kanti nafaka manje cha naze nadlala ngami. Shothi ngizobe ngikhipha uqina. Awumthulo Steam. Awusuka. Sengena ilunda la ekhaya yakhe. Uzobabona namanje abadlali. Uzoza make kwathi last 2 seconds sniper ngeGalaxy umuntu. Yasanibona nengicika nonke. Lapho sikuthandana thina. Siyahlukunyezwa lapha phambi kaMthobisi. Umthobisi usiyekelile sigxotshwa. Basnipele ngo last 2 seconds ngeGalaxy. Usibona ukuthi umgcine nini ukwandoma. Nakho umntaka mama ecwela. Kade khona la. Kade la ekhaya nje feel phela kwandowa la ekhaya ngithi. Kade la. Hawu, ngizodliwa kanjani amalunda la endlini ekhona omabili. Khona umthobisi khona uThuli. Niyavuma nikithi isidliwe. Hayi ngeke angizwa. Angikwazi ukudliwa amalunda o2 ephelele. Fanele ngabe ngiyabusa namhlanje ngishakwa sana. Okuvelayo nje ngivithiza ngisagila. Waveza ikhala nje ngivithiza ngisagila. Besopa. Yeah. Wela ngomhla 25. Okunephathi engane la ekhaya. Ngitheni ke nayi lo Galaxy futhi. Hayi. Phinda futhi. Eish. Isale kancane. Mthobisi ngeke Mthobisi. Uvuma kanjani sishawe Mthobisi? Thank you Mthulost. That was a good snipe. Isale nje kancane. Yale kancane. Hawuna iphone achofeki. Thank you so much Zama. Thank you Melissa. Thank you. Majili Miso be a good man. Londi well lovely. Phinda futhi mzala. Thank you so much. Phinda mzala mahle. Thank you so much. Let me check something la. Thank you so much Zoom Nations for tapping. Let's all tap guys. 8:25 nganginawe episode wathi. Angina episode wathi umazo ubona. Wayela ngambona sesika owahamba yaka A. Ngambona edlule JR. Angisakhumbula waphelelaphi. Nakho ke zisuka nje ayikhali. Nali glove guys. We have the glove on top. Excuse me. Touch the glove, snipe on it. Let's go. 10 seconds. Khona amalunda la ekhaya ke manje uzokhokhela okwenzile ndodana. Uzokhokhela okwenze kimi. Good kids. Good.
Uyabona ke ayike into engijabulisa njengoba ngizobona umthobisi ngibona uthuli lokhu velo level 29 but wemadoda ufuna sek 30 manje ngazi ukuthi manje ngiyohlasela ngihamba ngama 30 neons yayizonto engishoyo soka kwavuleka neappetite bengithi ngiyasutha bengidangele ngichashazwa ushaka bengingaphathekile kahle awusuka ngifuna nje nibe ku level 30 no babiza ngesikhathi sona u3 kahle kahle uthuli umthobisi unomfundo Told level 30 ngazi ukuthi mangi-attack nje ngi-attack ngama level 30 can I have 4 roses guys 3 more let's go 3 more roses ngiyacela ke si reach target la we really need to reach the target yebo nansi nje uyayibona nesebenza Ngiyabuya ngisahambisa lento engiyithini. Okay 2 roses guys 2 roses can I have 2 roses ngiyacela nje ningisendele abangangisendeli angisendela nje irose eyodwa ngiyacela babhemi hawu amadoda ngisidinga le speed one more rose thinteka nawe bakithi usifakele irose thank you so much hawu nakho-ke now times 2 hayi ubalo ngithinta amalunda ami mehlangene awusuka yo Jim moto Kambi moto suka kambi moto times 2 ukitha sambeni simphanda kokugcina ke sayachama nakho-ke but nimgade-ke lo muntu wakhe uyasnipe ngavela afake flying jet iwu-10,000 yini lento uthi 10,000 I think flying jet vele ibe u-10,000 no nimgade lama-strix siyawathatha lawa simfenda kokugcina sesiyachama awu sesiyatshovoza phela nkosi why amalunda la ekhaya engawona ama-moderator yes uthuli uyiyona i-moderator ayithuli ngathi uyiyo uthuli uyiyona i-moderator uzweke akuya Jana ngama-29 amamahle azoba ama-30 soon. Friends, keep usuku sethi sibhonya abantu siyakuma-30. Skip nje usuku sethi sibhonya abantu siyak-30. Watch out ke kids. On a glove. Bengingathokoza ukuthi ngo last 10 seconds noma last 15 seconds afake glove yes. Uma efake iglove sandize kulo glove. Sindiza ngathi asile ekhanda. Ngoba ngiyambona ngoba ethule nje kanje level balo angishanga. Oh no level 12. Nange fake glove kids. Nange fake glove. Fake glove uthuli sambeni. Fake glove sambeni uzama ukwenza imlingo. Fake glove sambeni. Fake glove neboost sambeni. Faka nehema. Touch the glove kids. Asindize nange fake glove naye. Asindize kids. Asindize. La glove vele ufuna ukusniper last 2 seconds. Asambeni. Danko, asambeni. Ngizokutitinya angenziwa njalo shaka. Siyambalekela uzobona siyambalekela sambeni sobhala half past. Thank you so much guys. Utobisi got himself a glove and a boost. Uthuli got herself a hammer and a mist. Usafuna sidlale eyogcina le. Besifulwane nama remember Thobani. Eyogcina mzali. Besifulwane angazi kwenzaleni. First times 3 guys. You see now inking is not. Thank you lady. Inking is not. Uhlelekile at least u3 ogcina noyafa. Yebo, sithathile manje. Sithathile ama streaks angakithi. Ufuna ukuzoshaka uno times 3 guys. Now times 3.
Andizi Panoy. Andizi Panoy. What's all of a glove? Nakoge. Nakoge. Touch the glove, snipe kit on the glove. I'll so I hope to the match night. See a balega. Ah? That's what I'm prating about, Wengan. Yep. Nakoge. Nakoge. Kwenza lutho kukhona amalunda ami. Mangena malunda ngeke ungiduwe nothing. Snara on the live. There's a times 3 again. Hey, kungenza lutho mangamalunda amwendoda. Hey, kungenza lutho mangamalunda amwendoda. Hey, kungenza lutho mangamalunda amwebhuti. Hey, kungenza lutho. Awuso. Ubacasulile wabagxobe emsileni. 4 roses kids, 3 more. Let's go. Anini Papa Rose. Aw, oh no khazo lwami ungibambela inhliziyo ke manje. Let's go, guys. We need roses, guys. Ama rose, guys. Ama rose. Yeah, but 2 more. 2 more roses, guys. Ama rose. Nkosi yami ama rose. Yebo, ama rose. Fakana ama rose. Asena muntu la. 1 more. Like akasekho umuntu okhona. 1 more rose, guys. 1 more baphem. Ya manje senza lento yokuthi asena muntu. Wafaka noma irose elodwa ke manje sibe. Hayi madoda oyedwa bafethu irose. Oyedwa nje oyedwa asiphi irose. Tanko, Maku. Yes, that is what I'm talking about. Makumalo on the live. Happy to see you Makumalo. Tungambulazi kabashobani. Siyabonga. All right. Put on a glove. Bese siya go to. Bese siya. Cha ngingathanda ke ube wala ekhaya Makumalo. Hayi ngingathanda ube wala ekhaya forever nje. Ungabusahamba. Siyakumema kahle. Siyathanda ube khona. Tanko. Nice match, truly beautiful. Touch the glove, kids. Snipe on it. Donuts, caps, and money guns and galaxies. Let's go. Thula kodwa singababhonya abantu acabanga nguwe. Umthobisi bese kuba uMakhumalo. Ah, nkunzi yami. Akodwa phela wena ngiyakwazi. Guys, on the glove. Thank you so much. Hayi chathule uyasithanda into yakho esikhwele. Ngivalu live. Guys, ngivalu live manje. Phela funa sikhule as a team. Yazi nansi kumele si understand. Mele sikhule as a team angithi. Sazi ukuthi mungekho ukhona ozosicoverisha singashawa. Uyabona? Cabanga nje uma sithi siyempini khona ama snipers athe xaxa mhlambe sinawu 5. Buka safe kangakanani. Vele osathatha isicoco kusawuwe akekho ukuphazamisa bakithi. Umnameko walapha eminyango. Yake sikhwele. Ngenzela mina abantu abazokulekelela amasibhonya abantu. Yabo, ufuna ube nawo la ubackup ukuthi mangingekho khona Makhumalo, mangingekho ukhona umthobisi. Yabo, lento engishoyo. Ne, ipopolisise. Yabo. Manje nina ninesikhwele, nifuna nje kube yini nobabili. Awubheke nje 29 bese kuba Makhumalo la ngezansi nowakhe nayo 20 bani azafika ku30 kube ho30 bathi nimgade ke guys siseduze kakhulu lapha last 2 seconds wenza amaholo lo mfowethu uvela athi thwi aye phezulu ayibo ayike sengithuleke angisasho lutho ke akumnandanga. Sorry, Pampoko. Mkateni. Yes. Suka wangisuke.
And I'm so Thank you so much, Zoom Nations. Tuli, you got yourself a clown. so much, guys. Yo, bye-bye. Mali yakudina nje. Hayi. Awusiyayibona ukuthi njani? Hayi. Ngizokushaya kuyafana. Awu nanguthulani. Oh, guys, times 2. Wemfowethu. Nikani guys asambeni. Usuku olubo ofike ngalo. Ufike kabi kukhona uThuli nomthobisi. You see these tears. You can't tease me in front of my tears. Khohlwa. Bakhona lethu yami. Ungabi nebhadi. Eh? Ungabi nebhadi. Hayi namhlanje. Kuyoba ngelinye ilanga ibhadi. Hayi namhlanje. Thank you, bro. Jonathan Kempson mani guys asambeni. Guys, let's go together. As shit. Okay, wami. Hayi namhlanje. Wadalalela wena sibo mfethu, eh? Mina ngiyazi ngithini. Fika ku 5 games. Hayi musikungcenga sengushaye kwanele. Yogcina le bese ngudlalisela njengoba. Okay, mangishaya siyadlula. Eh? Mangikushaya mhlambe sithi 5 games nya. Uma ungishaya. Yeah. Sesidlala ama game ongaki? Yesibili lesidlala. S4 le because ngikushaya 2 angishaya 2. Futhi yogcina le. Mangishaya should siyaqhubeka. Alright. Ngeke ungishaye. Yini ongayizwa lapho mangithi mina khona uThuli khona umthobisi. Azingathi ngifuna iRosely one. Ngeke ungishaye. Guys ngicela wonke umuntu angiphi rose ngiyacela njengamanje. Niyambona lo muntu usithembisa induzi. 4 roses guys. Guys, we need 4 people to send 4 roses. Asambeni ama rose guys. Ama rose awu4 guys, come on. Asihlanganeni zungu wonke umuntu nje akabambi khona lakhe lingagxeki madoda. Ayibambisane babhemu wonke umuntu nje irose elilodwa. 1 rose please. Let's go. Come on Zungu Nations. Thank you. 3 more. Thank you Bonge. Thank you Wendy. 2 more. Ngipha nje rose. Athi ngibafollow uBonge no Wendy. Thank you. 1 more. Oh, we call it madoda. Thank you. 1 more guys. 1 more guys. Just 1 more. Come on guys. 1 more rose. Ongakayisendi nje. Thank you so much Ntombi. Thank you so much. Let's all tap the screen. All right, take. Hey, bafethu angasidli. Niyambona nje ngathi wasilawula manje. Now times 3 guys. Mayike wasidla lapha lezobizo siphinde sidlale naye guys. Asikwazi kulokhu nje guys. Uthi sokuzidlana lo muntu. Now times 3 guys. Donuts, caps and money, guns and galaxies. Let's go. Zoom Nations. Let's go. Hey, ngathi jumpile manje. Amalunda amaseshonephi. Ngathi jumpile. Yo, faka ne glove shwele. Bafethu ufaka iglove lo muntu. We konakele madoda konakele. Bafethu mayesidla lo muntu kuphoqa ukuthi sidlale naye futhi. Wait. Guys, thank you so much. Let's keep tapping the screen. Useduze umela. Akekho kude. Ulanje eduze bafethu. Useduze kakhulu. Ngiphaphile yanga. Shit, bumzi mkhaya. Mkhaya wami. Okay. Uphushile umzala, uphushe kakhulu mzala. Nakya. Fight love bafethu. Uzofaka Nkosi yami. Ungalindi lutho. Fake club. Lokho kucabangani. Angeke isikhohlise inhliziyo yakho ngiyakutshela mina. Nengqondo yakho ngeke ikhohlise. Lokho kucabangayo Nkosi yami. Lokho kusekhanda. Ngihamba babhemu. Nakya. Lokho kusekhanda. Lisebenzise iglove. Thank you Mpumsi, thank you Mkhaya. Guys, lo muntu mayesidla kuyabiza ukuthi sidlale naye futhi. Sniper madoda. Bazosniper labantu. Eish.
Then present. Shit. Mfethu nemiya kanjani lo muntu? Thank you, Sam. Ukanda futhi kuyaphoqa ukuthi phinde sidlale naye futhi. Uzamile shame ubonge ngiyabonga kakhulu guys. Thank you so much. Bones, you have a glove, Miss Kat. Thank you, Zama. Thank you, Nsako. Thank you, Lungan. Thank you. Kanti kuba simshayile besihamba. Thank you so much. Asaphelele pha amalunda la ekhaya. Team. Okay, uthula ukhona. Ungizibile nje uthula ukhona. Uyangibuka nje ngidliwe. Umthobisa ngimase shona. Eish. Ish. Madoda. Guys, let's go. Let's do it. Now times 2 guys. Let's give this times 2. Now times 2 uzoqala manje. Let's give this times 2. Guys, let's make sure we play here. Hamba baba. Simhlala suthi guys, asidlaleni times 2. Even a galaxy here, guys. It's go. If you send a galaxy, we are going to 2000. Yo. Thank you so much, Mkaya. Bafethu. Thank you, Mkaya. Guys, let's tap together. We need to tap together. Thank you, Mkaya wam. Bafethu ngamiyeki bakithi. Bafethu sambeni ngamiyeki madoda. Ngiyacela. Thank you, Mkaya wam. Okay. Ngathi singathola ilona guys, i-speed yazi. Sitting speed. Eish. Guys, let's have it. Let us asidluleni kamnandi ku-new year. Kamnandi nje. Sidlule kamnandi, sidlule nje kamnandi, sidlule nje guys, Sidlule nje. Now times 3. Awungekeke madoda. Manje senze short speed siyas unlock. Guys, ngicela samuthola speed guys. Wonke umuntu akabeka irose eduze lakhe. Wonke umuntu akabeka irose eduze kwakhe. Wonke umuntu akabeka irose eduze kwakhe manje ngeke konakele. Konakele. 5 roses shit. Ngicela abantu abawu5 bangisendela ama rose 1 ngisho nje wena 4 more ngiyacela mfethu ngicela ungipha nje ama rose 2 more. Thank you so much. Can I have 2 more? 1 more. Thank you so much guys. I appreciate you guys a lot. Oh God. Thank you so much. Yes sis. Uyahamba lo muntu. Siyabonga kakhulu guys. Bafethu ngicela ningamiyeki. Thuli ngicela ningamiyeki. Thobisi ningamiyeki. Yazi angifuni ukumemeza la. Now times 3. Ngicela simkhubheni simbulale. Now times 3 guys asambeni. Now times 3 ngicela singamiyeki ngiyacela. Uzoseyisa donuts, ama caps, ama money cans. We have 35 seconds to do it. Yo, faka ne glove lo muntu. Uthuli yazi uyena nama glove and nje manje akasinakile. Ish, asambeni guys, donuts and caps. Everybody play donuts and caps, guys. Play donuts and caps. Please play. Yo. Yes. Bafethu siyashawa ke manje. And umuntu ophethe ama glove uthuli. But akekho. Yo. Animbizeni ibheke uthuli siyawadinga la ama gloves. Uthe una 16 yama gloves. Ish. Thobisi yazunawo lama gifts ayakwazi ukusniper lo muntu nje amdluli. Umthobisi akabuyi. Umthobisi vele online. Buya. Live. Yeah. Bayakubona. Yeah? Bathe ukuthi Futhi sifuna ukuhlola la ilokuza. Iba slap. yenza. Ndwange kuhle. Benithi nohlelani? Uzoqeda ngisho. Uzoqeda. Sifuna ukufaka. Niyiphethe. Hayi. Sohamba. Thana ngibe busy kancane. Zana yazi umzala khona iphasabuli lapha yakhumbula la amatekla waya. Na. Mana ungawashiya la. Hayi.
akhona Leki table challenge. Awaqoki. Enjani? Lawa angathi awaqonda umbala wakho ngize ngithathe ukomela ufuna amashoelace phakathi Ayi, ngikhumbula ushite kule ndlela. akhona ngizobuza wakho Angeke nje asanikhipha mase kunje ayikho igift engadlula la. Sekonakele nje mase kunje. Eish. Umthobiswa yena lama gifts okudlula umuntu ume kanje. Eish. We're activating. Ningabe nisahamba guys. Siya activate sidlala yokugcina manje siyaphuma kanje. Shani leli khanda leli keep inkondlo ezintsha. Hey, stranger. Let's go guys. Ish, times 2 guys, let's go. Times 2, let's go. Times 2. First give this times 2. Hey, amalunda amasevele angiphoxa chaza ngisazi ngizothini. Lapho bengiwadinga ama gloves la kuthudi, bengiwadinga. Lapho shifone ku live, le phone ikuwo lo live wethu. Bukanje bafethu. Asifine ama donuts guys. Ama donuts nje. Asiphen the screen futhi. Asiphen the screen. Asiphen the screen sibaningi ngabe uthi singahlula ukutap screen. Asiphen the screen. Singamhupa simthole ngawo ama taps. Asiphen the screen. Sonini ngamni. Singamhupa simbambe ngama taps. Masingathepa nje naze nathetha kwenze nje Thuli wena sidliwe kawu2 wena uhambe nama gloves buka manje siyadliwa sidliwe lo muntu lo wena uhambe nama gloves phela sinawo ama gloves umuntu obenama glove wena yo akabukisi ngathi sesidle 2 matches ilandelana abanga ubukhona kule match yokugcina bese vele sidle uphi umzilikazi bakithi ngisakuphenduleke. Can I have 4 roses, guys? Wonke umuntu ucela ngephi rose. Wonke umuntu ucela ngephi rose. Thank you so much, Melo. 2 roses, guys. 2 more roses. Thank you for reaching the speed. Aniyamba uthuthu njani. Akaza zaphume kulo live. Ube khona esibuka lapha. Phela ifoni iyangitshela lapha. Ube khona, ube sibuka nje sidliwa. Ube sibuka nje ngintshele. Ngenxa nje ukuthi sithe simema uMakhumalo. Makhumalo asisakumema ungezi. Asisakumema sesiyekile. Hey mzala kunjani wemzala? Guys kuno times 3. Thuli lo muntu uvela afaka iGalaxy lapha. Ivele 3000 forma. Asimshayeni Melo akabhonyo lo muntu. Cela nje sindize ngama money gun. Faka iglove Thuli. Faka iglove elilodwa qali nje. Faka iglove iqali Thuli. Thuli faka iglove. Hey mzala, my previous account was hacked. How? Sefowethu. Guys, let's all touch that glove. Then send ama donuts, ama caps, ama money gun. Asambeni. Asinyakazeni ngempela sekuyithuba lethu ke nathi manje. Kade sidliwa sekuyithuba lethu. Ithuba lethu ke manje madoda. We have 19 seconds. Uzothi 1000 something khona manje lo muntu. Asingamiyeki. Bafitha sikwazi ukuyeka lo speed uzuphele. Bukani ke sesiyadliwa already. Guys. Thank you so much, Zinc. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. I'll add to this one. Danko Zinc. Thank you so much. Asimkhupeni Zinc. Let's go. Let's fetch him alive. Let's go.
Let's go. We have a glove on top, guys. Let's touch the glove. Let's snipe up. Donuts, caps, and money cans on the glove, guys. Let's go. If you have a hammer, put a hammer on. Asambeni madoda. Iglove yoziphele. Laphela iglove. Thank you so much, Kate. Dangankomo yasemahe. Uthula umosha ama gloves yazi uyawafaka kadlali kuwo. Sefake 3. Uthula why? Umosha ama glove and lama gloves wadinga. Let's all play on the glove, guys. You touch the glove. Nabo befake glove nabo. On a hammer. Buka nje namanje umosha ama gloves. Semosha 3. Angeke uthula ngabusawafaka ama glove okungcono. Because you guys are wasting the gloves and siyawadinga lama gloves. But thank you so much to all the Zungu Nations, guys. Uzinko Thuli, Mumelo, Sfundo, Thando Zungu, Wendy, Binqa Nation, Mamtania, Sibelezelo Mkhize, Zanele Khanye. Thank you so much to everyone who was tapping. Thank you so much, guys. Thank you, Edwin. Thank you, Kachin. Thank you, everyone. Puti. Mfowethu. Ride. Hayi. Mfowethu kulungile manje uphinde futhi dibana. Okay, Puti. Hayi akunankinga bye mfowethu. Alright mzala. Let's go to someone else. Nangu mfana lo. Unabantu abaningi yes 296. Akodwa ke manje. Hola. Hey, ugrand. Manje kanjani lapho? Hayi qondini. Qondi easy bri. Happy people, happy new year. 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 Hey, Guys, asambeni. Let's tap the screen asambeni. Let's tap the screen asambeni. Iphi location? Naso nginethi niyahamba kodwa lihleli niyaphi? Tap the screen asambeni bafethu. Naba befika ngama-tap. Niyaphi? Ibaningi kangaka. Bahlula thina On the time ngama-taps. two, let's go. On the time two. On the time two. Bengahlula thina ngama-taps. Abakwazi madoda abakwazi. Lo muntu kade samhalela futhi niyakhumbula ukuthi wakwasidelela asemponyeni. Asithephe the screen sambeni. Asithephe the screen sambeni, guys. Times 2. Let's move. Let's move. Asithephe nje screen. Njamanje nayishawa ngama-taps ngali. Asambeni ke nathi ngama-taps. Singene nje ngama-taps. Sithephe nje, sithephe. Sithephe nje, sithephe. Sile kumnyama. Siyo yami yaluxola. Mehlo ama yalukhipha inyembezi. Phoxa ngothando. Yazi basinyise ngama-taps labantu abangale, guys, bukani. Basinyisa nje nge-tap. Futhi singadliwa nangabantu enazi kahle kumele sibabhonye. Esine-grudge nabo. Besine-grudge lapha. Funa sibhonye. Asithepeni sesondela bafethu. Let's keep tapping. Ngicela abantu abawu-5. Wonke umuntu angisendele nje i-rose ngiyacela. I-rose nje ngizoreach uspeed. I-rose nje ngizoreach uspeed. Can I have a few roses, guys? Let's go. 4 more. Thank you so much, Mazu. 3 more, 2 more. Ngiyacela bafethu i-rose nje. I-rose nje ngizoreach uspeed. 2 more roses. Let's go, kids. Yes, kids. Yes, 1 more. 1 more, kids. 1 more. 1 more. 1 more. 1 more. 1 more rose, guys. 1 more rose. Let's go. Ongakayisende bafethu i-rose. Cela sisendele yodwa nje. Only 1 rose. Only 1 rose ongakasendi. Angeke asasebenza kaMazu noma lo, guys. Ngicela omunye futhi ohlukile ongakayisendi i-rose. Guys, just 1 more. Just 1 more, guys. 1 more rose, guys. I-rose eyodwa. Ngiyacela bafethu eyodwa nje i-rose, bafethu eyodwa. Yo. Kuvela ukuthi angiyishaye phansi. Sebesebenze kangaka abanye abantu.
bese nje guys ninqaba nerose eyodwa ukuze sizoshaya umuntu. Hawu ezinye ingane seyilwile. Cha guys, kodwa ke sizungu nation sibuye senzelane phansi. Shothi nje sisathanda ukuwina kahle kahle ngokomthetho. Ukuwina nje sisathanda thina sengibone kahle. Ayikho into enje asithanda ukuwina thina. Ngeke, hawu guys, iRose nje. Funa ngitshela abaseba 110 nje. Akekho bengasisiza ngeRose eyodwa. Sengisho ukuthi niyaphusha ninabanye but asibambisene. Ukube besibambisene ngabe teammate ayilose. That's why nginibonga mina njalo makuphela imatch nginibonge. Ngibonga ngithi even abathephayo, even abasenda ama rose, even abenza ukuthi nokuthi. But ukube teammate ibambisene, siyazi ukuthi okay, abangenawo ama gifts bazothepha kakhulu iscreen, yabo? Basiphusha la kuthepheni. Abana ama gifts amancane bazosisiza la ereaching target ngokufaka lawo ma rose lawo ngaleso sikhathi leso, yabo? Abana ama gifts athe ukuthi kuba makhulu bazowafaka ku speed, yabo? Obe lucky wathola ibooster, make kwangena uTimes uyayifaka ibooster yakhe before azatshelwe nje, yabo? It's called teamwork. Ukube sibambisene asidingi ukuthi sibe nama gift amakhulu but unity ne teamwork ngaba silose because noma ngingathula kanje manibona speed one glove uyazi athi ngifaka glove ngoba speed manje one gift hayi athi ngisende la ku glove, yabo? One rose one gift encane, oh nalithuba lami athi ngibambe ikhona lami ngifaka iRose reach target ngaba silose izingu nations. But it needs a strategy and a teamwork and a unity. Yabona into engishoyo. Yabo. But nje funa sibambisane because angeke ngikwazi ukunikhumbuza mhlambe njalo noma nonke more often. Yabo. Mhlambe uyazi ukuthi une glove bese ngikhohliwe mina ukuthi sine glove ku uvela ufake iglove lakho. Uyabona nje ngoba soku 14 seconds and siyadliwa njengamanje. Uyabona oh igift engasiza ilamaqupha athe uvela ufake lo maqupha, uvela ufake isiqhoko. Siwinile imatch, yabo? But nje funa i-teamwork. Funa nje i-teamwork. Thank you so much. Ngiyabonga kinonke. Everyone was tapping. Ngiyabonga. Everyone was tapping. I really appreciate you guys a lot. Umelo abagiftayo, umelo Mazwi, the girl Mamfene, Thando, Zanele, Baby Lou, Miss Andrew, Sporas, Zindo, Paul. Thank you so much, guys. I really appreciate you guys a lot. Minjani kwahile. My brother. Cheers, man. Dango. Masiya. But nayibona into engishoyo, asizameni, we're going to play last match for the night, ne? Asizameni nibone ukuthi angeke nisebenze. Kube teamwork, ningatshelwa nje. Umuntu akwenze ngobe esibona idingo sakho, nibone ukuthi soluza yini. Let me look for someone. Funa ngikhombise into engishoyo ukuthi soluza yini masibambisene ngale ndlela engisho ngayo. Yes, lose. So dlala last match sizame lento engishoyo. Fase kuvela usibodwa nje manje. Oh B no A lutho. Onke babhiza. Takalani sesani. Cha shothi akumele ke sidlale le match. Naba abantu ngingabatholi. Nangu Ola A3 it's gonna be tough, but with the units le ngishoyo nizobona so yenza lento. I accept naye. Now P3 omunye ufana nathi nizobona angeke silose
sibambisane nje udlale khona nizobona. Zokubona next year, Buff. Alright, salute. Hayi ke nisetshwaleni nina ngiyanibona cha nisetshwaleni ngempela nanguzeza uzeza strong inking hey. Hey guys, lihle le princess yakamalinga. Hope you are well. How are you doing? Guys, I don't find anyone to play with. Nangu Prophet Adonai Ministries. You know, ndabaning. Akavumi naye. Shatu kabani manje uphandle. Before Lungile, the main daughter. Let's try her. She doesn't agree as well. Kwenze njani? Washawa amahuthi. Kuzalwa bani? I'm to jab. Had to jab. What the face? Ah! I expect to catch how guys, why are people declining my thinking? My request. Sibangeni ukuthiweni. Now B5. Nah, B5 here cha. Now do. Ayena kulethile. Dur la bu kim lan? Arkadaş. Aşkım ben. Dur kanka. Turn off. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Wala ka. How? I'm sure yami. Now downest. Anymore. It's the last match of the night and then just one last match. I'm sleeping. Hello. You good, Lioness? Sibona, where will I see smoke to beat like this? So boy, you come and help me beat you because I need to beat you before this 2025 goes off. You need to beat me. I need to beat you. Okay. Beat me, then you have a chance. Times 2, guys. Let's go. Donuts, caps, and money guns. Guys, please call me. We need to Asambini. Le asenze lento ngisho yokubambisana. Ukuthi wonke umuntu adlalela kufanele adlale. we got doubles. Donuts and caps, it's double right now. It's double right now. Hamuthi chip. Hamuthi vase. Abanye bathephi. Nizobona ukuthi sodliwa noma sibambisana ngalowo hlobo lolo. It's the last match of the night. Wezungu kuphi? Sengikhona. Khuphuze la kimi ngila endlini. Thanini, it's the last match of the night. Usani ngikhombisa into engishoyo. Uklepha nje. Step. Yabo nje manje kune bonus mission ka 30 seconds ezoza. I don't understand. You know? I'm lost. So, What you mean? elela ama rose, abana ama gifts. Angama rose. Bazosifakela ama rose. 3 targets. Said I'm lost. Kamnandi. There's so You many need things to do. bambisana. Nizobona usuku ezidliwe yini. Ngezidliwe. Ngesidliwe. Yabo? I need only one rose. Is it period for me? Is it period for Only me? rose or eyodwa. what are they? 3 targets. Cute Teddy, please unfollow me. Can you do that for me? Like unfollow me Thank you and so then much, follow me. Sibandikazolonke. Guys, Yabo one uthi rose, kanjani please. lento ukuthi This is wonke umuntu bambi khona 2025. lakhe. If I Bambi beat khona lakhe. Ibono, it's gonna Kuzoba be khona the first times 2 time I'm manje. beating him. Ngihamba ngama And donuts, the last abana time ama I'm donuts, beating him abana for ama caps, hamba ngama 2025. caps, Make abana my ama wish come galaxies. true. I just For want to ama win galaxies, him. abana ama money Nothing gun. much, For ama money gun. nothing more, nothing Nizobona less. usodliwa yini. Cute Teddy, Nizobona thank you. usodliwa Cute Teddy, yini. unfollow me and follow me back. Now times 2. Donuts, caps, and money guns and galaxies. Sibona usodliwa yini. Wonke umuntu nje abambi khona lakhe. Nizoyibona into engishoyo.
Asambeni. You're not Tefson, Money Johnson. Asidlaleni asambeni. I wanna wish you a Merry Christmas. Sibambisana ke manje. Wish you Zamile kuma taps ngiyanibona kakhulu lapho niya like live. Thank you so much. Sibambisene lapho. Reaching the target sibambisene lapho. But playing ke on speed ila singabambisana khona. But niyayibona into engisho ukuthi iyenzeka. You guys, I'm going off soon. No, there's this gift called 2026. That is 2K coins. Let me even see. It's on exclusive. Hey, shit! Countdown to joy. I'm going to. I'm going on. Let's countdown to joy now. Hey, my cute Teddy, don't play. I can't play with you, but I'm still going to be. What's wrong with my network? Somebody please snipe. I just want to beat the ball for the first time. Hi. For the first time. You said, when are you gonna get ready for that stuff again? When will you be free for that stuff? Free for the game. Guys, 50 seconds. Now 50 something seconds. Since I think last 30 seconds, say snipe. Thank you so much, Melo. Njabo ba sniper nabo manje. This is our chance to snipe. Ubonile imesi ka Melo inhle kanjani? Akatshelwa. Bathi ubonile ukuthi bazo snipe. Wa sniper. Yabona ukudlala nje la ekhaleni, ungena ekhaleni. Asisnipe up because basazophinda ba snipe. No, I'm going to beat you at least once. 10 seconds. Asiphinda sisnipe up. Yabona into engisho ukuthi iyasebenza. Angimtshelanga ukuthi akasnipe, but ubonile ukuthi bazo snipe. You want to play? Yes, I need to beat you. No, Drew. Cute. Oh. Cute, did you light up that Spin snipe. Naba ba snipile manje yabo. Lento ngisho eqaleni. Naba ba snipile. Snipe foot. Ngelotho nje kepisi, ngekepisi alot. Snipe. Cutie, snipe. Good match, Melo. Good match. Good match. All right, bye. It was my last match of the night. Yes, 2025. I beat you, Simone. Bye. Thank you. Melo ibambile into engisho.